Ewe, ngani zakwethu, indaba esilala ngazo zithi uManqoba Mnqithi usevalelisile kwi-Arrows kuyithimu yakhe yakade ikhotha. Khona manjalo indaba zithi Kaizer Chiefs o-coach bayo ababili ebesibateketisa ngoTolika sebeshiyile, bavumelane ngokuthi i-contract yabo ebisele abayi-renew. Okungangokuthi-ke akukhona okokuqala uManqoba Mnqithi eyamaniswa ne-Kaizer Chiefs. Ukuyamaniswa kukaManqoba ne-Chiefs uyamaniswa as isekela likaPitso, okuyizindaba-ke ezingaqinisekisiwe ngani zakwethu. Ungathi i-Chiefs njengoba ithe isheshe yarelease o-coach laba kade bebambile uKlanu noYusuf, yenzela ukuthi ikwazi ukuhlelela isizini ezayo isikhathi sisekhona. So-ke ngabe ngempela uManqoba ubheke kwi-Kaizer njengoba eresignile njengoba i-contract yakhe bengayivuselelanga kwi-Arrows, kanti zake zavela nendaba zokuthi iPirates noManqoba iyamfuna ukuthi azohambisana no-coach lo intambende kaLion le eqeda kuwina iligi. So ngabe kuthini ukuphawula kwenu ngokwenza kwethu? Ngabe uManqoba engayibamba ngempela i-Chiefs? Hayi, angiboni mina ngani zakwethu, kodwa asazi. Kodwa i-Chiefs ithe izokhipha isimemezelo soon, maduze nje kulamasonto esiya kiyo ngenhlelo zesizini ezayo, because kumele bebe beqala belungiselela ucoach, ukuthenga abadlali injalo njengani zakwethu. Bese niya-subscribe-ke, niya-share, niya-like, tanko. So nithini nangani zakwethu, uManqoba engayibamba i-Chiefs noma ngoba eshiya kwi-Arrows ngoba iyoqhubeka abe yisekela likaPitso lapha kwi-Kaizer Chiefs? Kuthini ukuphawula kwenu ngani zakwethu? Mina ngiyamthemba uManqoba, kodwa for i-Chiefs bese kugcineni sivala ngalamadoda. Lamadoda cha, kwakuthiwa wona kumele athathe unumber 2, so wona abe unumber 3. Ezinye zezathu ezenza ukuthi akhululwe angaqhubeki nomsebenzi wokukhoja i-Kaizer Chiefs. Ucoach uKani bani noYusuf bani. So ibhantshi seligcwala umoya ngani zakwethu, official kwe-Kaizer Chiefs, osele ugoalkeeper coach Tianko.